Ngibingelele phinde ngamukele mbukele emakhaya kwesimanzonzo lapho ngilethela khona indaba zamaskandi esuke ihamba phambili nife ngesikhathi mbukele emakhaya kuitoze enkulu ukuthi kulethe indaba lezi zamaskandi ehlabahlosile ngoba kudotsa indaba zokuthi ushaye kwabola ukhuzana emcimbini kaNgizwe Mfamchunu. Uzokhumbula ukuthi uNgizwe Mfamchunu emavekeni andlula umemezelile ukuthi kuzobe khona umcimbi eAyikhala Music Festival. Abaculi bebaningi laba ababebiziwe kubala khona ukhuzana uGcwamelisha uDJ Tiro uQ Twins oTabase Dubai ofeze emnyama nabanye abaningi. Kodwa ngeshwa ke lo mcimbi lo usumemezeliwe ngempela ukuthi usupostponiwe noma usuhlehlisiwe njengoba kade kwaziwa ukuthi kade uzoba ngomhla ka31 leli sonto leli. Uzokhumbuleka ukuthi abantu abaningi futhi banezitsolo zokuthi ngempela lo mcimbi uhlehliswa ukuthi abantu abaningi bebengazisiwe kodwa babona sebefakiwe kulapha ama-post njengoba wazwasho ukhuzana ngempela ebhalile ukuthi yena ubengazi nokuthi khona umcimbi kanje kodwa uthuke seyibona sekuyipost ukuthi uzobe emenyiwe lapha kumcimbi eAyikhala. Ebuzwa kuNgizwe ukuthi kungani engacommunicate nabaculi kodwa umculi ayibone sekuyipost washo ngempela kukhuzana ukuthi ukhuzana umkhulisile ingane yakhe uthi azangezwe ukuthi umuntu ekecela enganeni yakhe mayifuna ukuyenza isito. Uthi ingakho ukhuzana amfaka lapha wathi kodwa ukhuzana mengafuna ukuyibandakanya ngalo mcimbi ufree ukuthi engalokhu engashiya kanjalo engabeseza. Abantu abaningi basolungizwe ngempela ukuthi uadvertise lo mcimbi ngokuthi ebize ukhuzana ekubeni engaxoxile naye. Nangempela ke lo mcimbi usuhlehlisiwe abantu basola ngempela ukuthi uNgizwe ubengacommunicateanga nabaculi. Kanti futhi uzokhumbuleka ukuthi abaculi abaningi babhizi ngempela lempela so njengoba sazi ukuthi kuzovota ngomhla ka1 okumsombuluko. Kanti abaculi abaningi babizwa kuma manifesto nawabanye kuyothula intuthuko njengoba sazi usekusondela ukhetho kanti osopolitiki ngempela baba namandla ngempela ekhathini ekanje. So abaculi abaningi babizwa bezonandisa. uNgizwe Mfamchunu bebabize ngomhla ka31. Ngeshwa ke lo mcimbi awusaphumelelanga. Mbukele emakhaya kuthini ukuphawula wakho uma ubona ngempela lo mcimbi lo usungaphumeleli njengoba nokhuzana ubeshilo engamemezeli uNgizwe ebhala statement lapho ukhuzana shilo ngempela ukuthi uNgizwe akazisa abantu phela ukuthi lo mcimbi lo uhlehlile. Abantu abaningi bayibuza ukuthi ukhuzana ubesazi ngani ukuthi lo mcimbi uzohlehliswa njengoba uNgizwe khanesho namhlanje ngempela ukuthi lo mcimbi usuhlehlisiwe. Mbukele emakhaya ke akehlangane lapha kwi-comment section sizwe ukuthi lolu daba wona ulibona kanjani. Ake ngikuthembise futhi ukuthi ngokuzayo sihlangana sokuphathele indaba zamaskandi esuke ishisa. Siyabonga.